Sanibonani bafowethu, ukhotha lobingelela umfana ophuma phansi phezulu emamone lapha afunda khona ukuchoma nokucwesa ophathina semfakela amasonto. Ayisengiphinde ngabuya-ke bafowethu ngithi ngizonethulela nje umsebenzi omushasha njengoba nganomthulele icwece manje sengithe ngithule namavidiyo khona njengoba ngizodedela inqondo yamavidiyo okuhlukahlukana kwawo. Uyabona njengoba ngangibuzile ukuthi ngiyoqala nokuguqa ngamadoda sekuyisikhathi sokuthi bafowethu ngiguqa ngoba akekho umuntu odlala lushuni umdlula ukhotha ongathi akafuni lokho. Mina ngifuna achaze ukuthi ukusho ngani ngoba mina ngicama ngemisebenzi yami emihle. Ikanti baqaba ubana bahleli bomncane banqena le ngoma yamina webafana banjelani izwe ihanitshela abantu ngizoqala nemiguqa ngamadolo manibone webafana banjelani izwe ihanitshela abantu. Lushune ngudlala kusuhlula abantu abaningi bayazazi bona ondaba bekhonjwa ngeke ngisho ukuthi obani bayazazi bona bazobona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi bafunde kubani kukhotha futhi ngoba ngisho isikhathi sokuthi baguqe ngamadoda sesifike isikhathi guqani madoda ayikho into enizoyenza. Njengoba ungibona mina ngishe ngiyazi yasebosokothi ngeza mangaqala nje ngalo ukuthi ngiyazi abantu abaningi bathi ngithwele kanti mina cha nginabantu. Bafowethu kunengoma lapha ethi nginabantu. Yabona-ke mase sizocaca ukuthi ukhotha ubani, ukhotha uyini. Yabona akusangatheliswa manje ukuthi uma uphuma ukhotha ukhuluma ngani usuzobona ngomsebenzi. Yabona ngithi thatha ngiyakutshela impela ungabaleka mfowethu mangathi ngithi thatha lento le ngiyakutshela impela ungabaleka wena nje mangathi ngithi thatha lento le ngiyakutshela impela ungabaleka mfowethu nje. Ngiphinde ngingene kwenye ingoma lapha ethi thanda ukuphuma kimi. Akekho ongalazi uthanda ukuthi mangabe selungene kakhulu asilajwe enhliziyweni ligcina selikuhlukumeza umoya wakho. Uyabona Tando mama yini Tando qhela emwe ngoba isiqalekiso empilweni uyathando mama yini Tando qhela emwe ngoba isiqalekiso empilweni uyathando mama yini Tando qhela emwe ngoba isiqalekiso